Nginibingelele boza kwethu, ngiphinde namukele kwi-channel yethu ezinohlonze Trending News. Namhlanje ke siyaqhubeka sikhuluma ngodaba ke olusha oluphuma emahoreni ambalwa adlule ngemva kokusabalala kwama-record azwakale kuona inkosi uMisuzulu ikhuluma nomkayo iNdlovukazi uNomzamo. Isigodlo ke sesigcine siphule ukuthula. Sikhiphe istatement esisemthethweni esichaza okwenzekile futhi siveza nesimo senkosi. Kodwa sithini ngempela le statement? Asingene kulolu daba. Njengoba iningi leni lazi ukuthi ensukwini ke kwasabalala ivideo la kuzwakala khona inkosi ikhuluma ngesikhathi sengxabano yomndeni. Leyo video ke isabalala kakhulu enkundleni zokuxhumana. Kwathi abantu abaningi baqala ukuphawula nokubuza ukuthi kwenzakani ngempela phakathi kwenkosi neNdlovukazi. Abanye bakholela ukuthi lokhu kusho ukuthi umuzi wasebukhosini usuneyinkinga ezinkulu. Kanti ke abanye bathi bekungafanele lawo mavideo ke aphume emphakathini ngoba bekuyingxoxo yangasese. Namhlanje ke isigodlo sesiphendulile ngokusemthethweni. Ngokwestatement ke esikhishwe i-office lenkosi kuthiwa ke lama video wakhishwanga ngemvumo yenkosi futhi ayingxoxo yangasese yomndeni. Isigodlo siphinde sathi futhi lama video amadala futhi awasikhombisa isimo esikhona manje phakathi kwenkosi neNdlovukazi. Siphinde sachaza ke ukuthi ngisho nangomhla ka9 July inkosi neNdlovukazi bebehambele umcimbi ngokuhlanganyela okukhombisa ukuthi baqhubeka nokwenza imisebenzi yabo yobukhosi ndawonye. Lokho kusho ukuthi ke isigodlo sifuna umphakathi ungagxili kuphela kulokho okuzwakale kulawo ma video kodwa ke ubheke nesimo esikhona manje. Into ke edonsa amehla abantu abaningi ukuthi inkosi ayizange iziphike ukuthi lawo ma video akhona. Kodwa esikhundleni salokho istatement sithi inkosi iyavuma ukuthi amanye amazwi yawasebenzisa ayingafanele futhi awahambisani nesithunzi kulindeleke ukuthi sibe khona enkosini. Iphinde yazwakalisa ukuyisola ngalokho kwashiwo futhi yacela intethelelo kulabo abezwa ubuhlungu ngenxa yalawo mazwi. Kubalwa amalungu omndeni asebukhosini, amakhosi, abaholi benkolo kanye nesizwe samaZulu. Istatement ke siphinde saveza ukuthi sekuthunyelwe ithimba elizodlulisa ngokusemthethweni lo mlayezo okuyisola kubaholi bebandla lamaNazaretha. Ngamafuphi ke mbukeli isigodlo sithi lama video ke ayenga umndeni amadala futhi akumele ke asetshenziswe ukwahlulela isimo samanje sasebukhosini. Inkosi ke iphinde yazwakalisa ukuyisola ngamazwi akhulunywa ngesikhathi ke esinzima. Yacela futhi ukuthi abantu bamkele lo mlayezo wokuxolisa. Kodwa ke umbuzo usaloku ukhona, ingabe lesi statement sizothulisa yini udwesho oluqhubeka enkundleni zokuxhumana noma abantu basazofuna ezinye impendulo? Ungashiya ke mbukela umbono wakho kuma comments. Ucabanga ukuthi lesi statement sesanele yini noma kukhona okusamele kuchazwe? Uma ke uthanda indaba efana nalezi mbukeli ungakhohlwa ukulike, ukusubscribe nokuvula ke insimbi yezaziso ukuze ungaphuthelwa indaba ezintsha.